nakhona njalo mina lapho ubaloya ngathi umkhesa nakhona lapho njalo mina angeke ngize ngiye ngasukelwa uyu meya athi umeya wemchuno uyaphuthuma namhlanje endlini ngithi mina yini ubuzelani athi nayi bengifuna sidlule lapha kwashabalala kunodaba engifuna silixoxe hayi ngithi mina ayangiphuthuma ngase ngazikwa yabona makathi kunedaba afuna silixoxe wayesuke echaza ukuthi ufuna adlule esiphuzi hayi ngivumeke mina hayi ngibese ngitshela umzala usiguda ngithi wemzala namhlanje singaqala endlini ake siqale lapha kushabalala nangumiya ethi ake sificane lapha kwashabalala avumeke nangempela hayi sifike ke isikhathi sokushayisa hayi masifika lapha ya saba ukufika sahlala kwasho ukuthi nathi asinakile ngoba sasixoxa hayi kwazi umuntu owazi waqaphela uyu umzala lo wathi hayi kwase ngathi usethatha isikhathi ke nokho kodwa uqhamuka umiya ngimemeza intombazane eyisebenza khona ngimbuza hayi ilandula ithi ayikazi imbone okwase kuyinkinga kakhulu ukuthi wayengasatholakali ke naso ucingweni Miya muphi uphumlani sihlale la kwaze kwasho umzala wathi hayi uyazi ke mzala angazi noma unawo u2 rand lapho uma unawo bengizothi ake uthenge noma amabhiya amabili ngiyobuye ngiwuphele ngaleso sikhathi ubhiya besashibhile bheka ngoba kuse u6 rand uwodwa u6 rand ubhiya kwakunyaka muphi bekunini beku2006 la ngasekupheleni kwawo hayi khomba ukuthi impela kayikho ke imali sihlale silinde kwazi kunentombazane yakadlamini eyisebenza khona kwashabalala ngabona isifika nje nobhiya afike ubeka lathi ayishayani lapho emkhaya khululeka hawu sibongeke ayisekho nalo ntombazane emhlabeni isaba senkosini sengathi umoya wayo ungalala ngokuthula hawushema hayi siqiniseke kule bhiya lethu umzala cha siqinisa impela mzala sami ngoba ngeke sihlalele vele ibhiya eyodwa saba kuyiminya le ubhiya sasukuma sathi masophuma la ngasemnyango kanti lapha etafeni kunendoda eyayihleli nje yodwana engathi mangiyibuka kwakhomba ukuthi angiyazi nomzala futhi wakhomba ukuthi akayazi awuyayisiqhweba le ndoda yathi ake nisondele ngapha hayi sisondele hayi bese le ndoda ayibingelela ayithi hayi umbhamali isibongo yaqala ngomzala yamxhawula cha umzala azethula thule nami bese ithi le ndoda hayi ngiqaphelile la ukuthi nisenibe ukungena nje nakushaya ibhiya yabayinye kanti nami futhi njengoba ngihleli nje lana ngiphuma endlini ngoba phela ngifuna ukuzojabula nabantu utshwala futhi ke buye bungene kahle egazini mawuphuza nabantu ngiyizwa ukuthi ngithini sakuzwa baba Macingwana hayi sivumeke nathi sihlale phansi ngendlela esasesihleli ngayo wayehleli yedwa ngaphesheya sihlukaniswe itafula kube umzala ngapha bese kuba yimi ngapha kwake kwathuleka kwazi kwabuye kwasho yona yathi ke lensizwa hayi wemadoda ngazi ke nithi nizwana nani kodwa ke mina ngizwana nogoloko sekungaba ke ukuthi mina yiphi inhlobo enizwana nayo ngathi mangibheka umzala ngathola ukuthi unayo umzala ubheke mina wanikini ikhanda umzala wabheka phansi yathi le ndoda le hayi khulumani madoda ningasabi ma ukuthi niphuza isimini ofushonini ngizoyithenga sibe mbili umuntu ngamunye kwaze kwasho umzala wathi umzala hayi kuyaye kube yiJemasini hayi le ndoda ingabi nankinga yasukuma emveni kwesikhathi esingenanani wabuya sephethe amabhodlela amathathu eJemasini elilodwa weliphethe ngapha elilodwa eliphethe ngapha elesithathu wayifake la ekhwapheni hayi kwasho ukuthi wayeyinkinsela ngempela ngizwe ukuthi ngithini sakuzwa baba Macingwana emveni kwesikhathi esingakanani ngathi mangibheka umzala ngathola ukuthi ungibhekile umzala wanikini ekhanda wabheka phansi kwake kwathuleka kwaze kwabuye kwaqala yona le ndoda ngathi ngibona umuntu wakhona wavula isikhwama lesayesiphethe wakhipha 200 rand wathi hayi ke umuntu nomuntu ibhodlela lakhe madoda wathi into ezosihlanganisa la etafeni inkulumo kuphela ngizwe ukuthi ngithini sakuzwa baba Macingwana wathi angazi noma niyabhema yini wathi ngingakuthenga la ubhema ngathenga ugwayi bese nithenge umuntu azozwana nakho kokudesha hayi wasukuma umzala nangempela abuye ke nogwayi ke nokokudesha ke sabunqunqa kwazi ukuthi akuthulwe futhi la etafeni kuyaxoxa yize ke nami ngoba ngase ngixwayile mina ngoba ngangingasayi kakhulu la egoloko ngangibuya nje endabeni ugoloko nje ngishaye kancane ngoba ngangingakaqondi ukuthi kwenzakalani ngoba phela ngangisaxa kuyikho lo muntu ozosibulala ngotshwala ngoba kwenze njani emadoda
umuntu owayevulele kakhulu engevini uyo umzala engamangala ngamuzwe seyihlolela le ndoda lesevuka umoya wayesesho nokusho ukuthi le ndoda le yazalwa yembethe. Umzala waye umuntu onomoya kanti. Hayi wangayena na umuntu onomoya nami ngamangala nje ngashawa amahloni ngabheka phansi ngesikhathi le ndoda isimpebeza isho nokusho ukuthi cha mayifuna imali akasho uzomupha ingezi ngamaqhinga kaJakalasi. Sathula ke nje lapho nomzala esephoxekile umuntu owazi wabuye wakhuluma yiyo le ndoda le yathi le ndoda cha madoda ningadinwa angazi noma niyaphuthuma yini ngoba ukukhona umsetshenzana nomncane lapha endlini futhi ke la ngihlala khona akukho kude kakhulu kunomsetshenzana nomncane ngifuna ningisize ngawo futhi ke ngiyimisele ngokuthi nginikhokhele imali enhle ngawo. Ngase ngiyibuza ke ngenhliziyo ukuthi hlobo luni lo msebenzi lo lokuthiwa sizokhokhela imali enhle ngayo. Kwaze kwasho umzala wathi mawusho kanjalo ke Mbhamali mina bengibona ukuthi asisukume imande sihambe futhi ke njengoba singazi phela ukuthi uhlobo lomsebenzi osiyowenza akufanele siye kakhulu la enkambeni kanti sisahlalelo umsebenzi. Usaphila umzala? Awuyaphila umzala ukhona uhlala lapha kaNyosi. Hayi ivumeke le ndoda ithi cha igama nalelo hayi sithathe ukutwala singene emotweni. Wangekude futhi ngempela la ehlala khona ngoba saba ukufika nesehla emotweni wathi mayefika umnyango wayesewuvula utheme uvula umnyango wayesemela eceleni wangangena umzala wangena phambili ngalandela umzala yena wabo wesithathu wathi mayengena umzala ngamlandela ngathi mangena ngafica igazi laligcwele indlu lonke ngake ngathuka kwaphela nasozwaneni ngathi ngahlehla wangiphushela ngaphakathi ngeze umnyango lewuvala ngemuva uphila. Ngangizwa uthi ngithini? Sakuzwa bamacingwane. Ngaleso sikhathi ngathi mangibuka la phansi kwakunesidumbu sowesifazane esasingaqokile engathi mangimbuka owesifazane la esiphungweni wenodume lwenguzo owungazi ukuthi wayehlahlelwa ngani mawuthi uyabuka la ihlulwa nganxanya likho mawuthi uyabuka ngala ingalo yanganxanya yikho. Kahle wena. Ngangizwa uthi ngithini? Sakuzwa bamacingwane. Njengoba wayengaqokile ngisho inkomo la wayeshefiwe ungazi noma wayeshefwa yiyo yini le ndoda le mawuthi uyabuka lapha ezantsi uqukulo onyaweni langanxanye uqukula wawungekho. Kahle macingwane. Ngangizwa uthi ngithini? Sakuzwa bamacingwane. Ngake ngathi ngibheka umzala ngathola ukuthi nomzala ungibhekile wanikina ikhanda umzala wabheka phansi. Umuntu owazi wakhuluma yiyo le ndoda le yathi hayi kahleni madoda wathi nginimisele ngokunikhokhela imali enhle wathi zaneni la wayesihole sithasi imlandela ngemumva wakhipha ukhiye ekhokhweni wafika wahlaba phansi ngedolo wavula isafe wathi mayivula le safe yakhe le kwavela inhlokohlela yesibhamu bese kuba ezincane ibhamu kuyo le safe bese kuba imali eyayitakiwe kuyo le safe ingaka. Wathi njengoba sengishilo madoda ngiyimisele ukuthi nginikhokhele imali enhle. Angazi ke nini ukuthi beningalindele into engakanani ngake ngabuka umzala ungathola ukuthi naye ungibhekile wanikina ikhanda ubone ukuthi usamangele wabheka phansi. Kwaze kwabuye kwaqhubeka yona le ndoda yathi ngokwami madoda mina bengicabanga ukuthi okungenani umuntu ngamunye ngimnikeze izinkulungwane zibe ama25. 25,000. Ngangizwa ukuthi ngithini? Sakuzwa bamacingwane. Ngaphendukela kumzala wathi umzala cha uyasizwa isiphakamiso wathi hayi cha Mbhamali ngiyasizwa isiphakamiso sakho. Nenani olubekayo kodwa ke uma ngibuka ubunzima bomsebenzi okucela sikwenzele wona umsebenzi onzinyana futhi ke nophambene nengalo yomthetho ungaphambene nengalo yomthetho kuphela kepha nje uphambene futhi ke nosikompilo angazi noma uyaliqonda yini ubishi notaka ufuna ukusifaka kulo Mbhamali. Wathi nje ngokwami mina bengizothi awuthi ukwengeza kulelo nani okhuluma ngalo okungenani kube izinkulungwane ezingama35 umuntu ngamunye 35,000. Ngiyangizwa uthi ngithini? Sakuzwa bamacingwane. Ayakhomba ukuthi hayi akananke ngathi ayikulungile. Athi ke cha singabe sisapholisa amaseko kwaze kwathi kokukhala umzala wathi hayi kodwa ke usesuke washiya ugologo lapha emotweni wathi ngeze yini athi ukushaya kancane athathe isibindi. Yathi le ndoda cha akuwona umqondo omuhle ukugxila kakhulu utshwaleni kanti umsebenzi asikawuqedi. Hayi
wayesihola nangampela manje siya endlini la kwakuhlala khona amathuluzi saba ukufika wakhipha ipiki nefosholo wayesikhombisa ke indawo la somba khona futhi kwakuse kuthanda ukukwalala futhi ke la yahlala khona kwakuyindawo nje ayingekho busy kakhulu ngoba ke kwakuyindawo ethambile ngake ngahlaba nje ngalifosholo ngahlaba ngefosholo ngithengizwe yaqala ukuqina indawo ayingaphuma wangena umzala nepiki wahlaba kabili kathathu uthe kuloko kwesithathu kwaphuma ithambo esingaliqondanga ngalesi yasikhathi ukuthi kwakuyithambo lani thambo li ngizwe ukuthi ngithini sakuzwa baba Macingwane ayisiqhubeke simbe kuloko kwesithathu wathi mehlaba ngepiki itheme kwasho ukuthi akaboni yena ithema liphakama ipiki laphuma nekhanda lomuntu nakhona kwakungaselona ikhanda kwase kuyithambo wawusubona nje ngokwazi ukuthi cha bekuyikhanda lomuntu leli hayi mayiphuma nekhanda lelo sithukeke sobabili ngimkhombisa athukeke nadedela ipiki lalo phansi kanti le ndoda siyasondela yaba ukusondela le ndoda yathi cha wemadoda ake niqhubeke nomsebenzi ke ninganaki izinto eziningi lapho wathi meyibuka emgudini wathi hawu kanti senimbe kangaka wathi hayi kulungile emadoda asihambeni siyothatha lesi sidumbu lesi ayisinikele khona endlini masifika lapha endlini sake sabukana kwazi kwabuza umzali ukuthi kanti bekwenze njani yathi le ndoda cha sibe nokungaboni ngasolwini la nonkosikazi ngase ngamphusha wabakabani ngasaba ukuthi ngiye emaphoyiseni futhi ke njengoba sinabantwana abancane nakangaka uma ngabe ngiboshwa mina abantwana bethu bazoba umtshingo bethu ubani amabhizinisi ami lawo azoba yini wathi cha ngisizeni impela madoda ngisizeni nje futhi ke ngingajabula mangathiwa lokho kwenzeka la kube imfihlo nje eniyoze ningene naye egodini hayi sivume ke simlekelele ukutatamisa ke lesi sidumbu lesi ngoba wesesigoqe nangeshidi ayisifike nasimasifikala lapha emgodini angazange ukuthi wayeqalazani ngoba wathi baba ukubheka le umzala ngamuzwe eshola kuyena ngefosholo waye wamshala entafumeni wawa uthema yewesathi uyanqasha kange emhlaba ngepingi ngamhlaba ngalo la iswini ngambhanga nomhlabathi ngathi ngiyalidonsa ipiki lalo kuphuma wakhumuka umphini ipiki lasala kuwe wathi methu uphakamisa ikhanda ngangamphisela ngalo la isikhungweni ngizwe ukuthi ngithini sakuzwa impela ngathi ngibona umuntu wakhona wayengqasha wawudonsa kakhulu umoya wayesewudedela kwabe ukufa kwakhe akekho futhi watshela umunye waye umzali emphuthuma emaphaketheni waye waphuma nesikhiwo wathi asiphuthume kwisafe sathi masifika lapha esafini wayevula wayewona wonke imali wathi lalela ke lamzali into ozokwenzeka njengamanje mina ngisawushushumbisa le mali wena njengamanje hlaba umkhosi ke manje ubizwe umakhelwane kubizwa amaphoyisa mina ngizobe ngiyoshushumbisa imali uyangizwa ukuthi ngithini ngakuzwa baba Macingwane hawu nangampela umzala wathi meyesawushushumbisa le mali ke ngahlaba umkhosi ke ngabiza ke nomakhelwane amaphoyisa azabizwa yibo umakhelwane ngoba athi amaphoyisa mayefika kaye salichwaza kodaba ngendlela esalichaza ngalo kuba kosa nemibuzo abayiphosa okwazi kwaholela ekuthenini elinye iphoyisa kwakwelebhunu laphakamisa ukuthi akekumbiwe la nangampela ke kwambi okwagcina sekutholakala kwase kukhomba ukuthi sekutholakala amathambo okukhomba ukuthi abantu abathathu ngingasibali lesi sidumbu lesi nokomakhelwane kabase bekhuluma labaveza ukuthi cha vele bese kuyinto ejwayelekile ukuthi njalo emva kweminyaka emithathu le ndoda lizolahlekelwa unkosikazi wayo ngendlela engaqondakali futhi kuphelele emoyeni uyangizwa ukuthi ngithini sakuzwa baba Macingwane okwazi kwadala insolo zokuthi kusho ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe labantu labo bethwala ngabo kwaba udaba olukhulu kwelolo kwazi kwafika nezintatheli lapho ezihlukahlukene ngikhumbula kahle ndiphakathi kwezintatheli ezazikhona kwakukhona bani kwakukhona umtholi mthimkhulu kwakuwukhozi FM akasekho namtholi saba senkosini sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula hawu shame kube ubani kunomunye ubaba kwakuthiwa ubani uBlessing Sincuba wekhwezi kube ubani kube uThimo kaNcube na usaba senkosini sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula hawu shame hayi kwaba udaba impela nje olukhulu hawu man imoto kwaba le udladla noma